sinenkinga entsha sha amandiya mawusebenza nalo lazo ukuthi liphethe kodwa libe nilingana ngeposter lilawula njalo India lifuna ukudirect umsebenzi leyo nto leyo iyona zinto esikhuluma ngazo manje kusasa mase iphume esandleni bese kuthiwe asingabantu abangalungile bese kuthiwa hayi nabo nje uTrump enzile akenze njalo nodokotela nohulumeni waseNdiya cha akunjalo amandiya kade sahlala nawo siphila kamnandi nawo kodwa amanye awo walungile nawo wayilungise njengoba seyizinsizwa nje awayilungise ngempela kunama call center lapho dadewethu abazama impilo beqala kuma call center mawufica India ku HR ufica India reception ufica India ko endaweni dizeni amalunch kuyakalwa lizokumela kanje ufaka isipune emlonyeni axhaphaza omama bethu axhaphaza obaba bethu axhaphaza thina asaxhaphaza nezingane zethu sithule sithembe grant sisaba ukuboshwa saba ukufa. There is a turning point. Ungakhohlwa ukuthi amanzi lapho akama khona aphindana 49 kwenzeka 2021 banabukeliswa baqhubeka baba zinsizwa baziwa njengehlabani njengabanqobi sahoba saba ngamavaka nasemsebenzini pho sodlala amandiya ngani zakwethu ithi sukumani ningezimu Afrika sasala kancane